If I post on Twitter, I'm insulted by about 50 people and they influence the agenda. By end of the day, I'm trending negatively. Or even the president, or even your own president, negatively. And it's not the tap and the lick zip way, as the Germans will call it, switch off and on. You've got to be there all the time. So the negative narrative must change. It's all in our hands. Why such a massive youth organization is not in charge of the narrative? Comrades, narrative is not going to be changed by socialites and celebrities. It's going to be changed by how you lead and influence the discourse in the platforms I'm talking about. Jacob Zuma's party was dominant on TikTok because its narrative was coming out of Dubai by the Guptas, influencing society about Zuma and MK party, and they were powerful. And they've just now subsided at the present moment. But you'll see them close to elections, you wouldn't know where they come from. All of a sudden, everybody forgot that Jacob Zuma was responsible for state capture. And we think when we go to public platforms and talk about him, we will win the discourse. It's not possible. We're just making him popular. Kona le ngoma le yomkhonto wesizwe ethi uyawabona lamasela seyatatazela hey aseyatatazela yazi lo ngoma leyo nje kuvuka yona mangizumba kusekhuluma kanje yabona ke into eyinkinga kakhulu la hey bafana bakithi ay November ushakuzwakale bafana bakithi yabona manje ngiyanitshela mina bafowethu sazoshuba kakhulu wonke ama TikTokers omkhonto wesizwe afasa amateko ngoba kuzoshuba kakhulu yabona njengamanje inkulumo kaMbax iyakutshela ukuthi njengamanje focus enkulu TikTok abazoyidedela imali abazoyiphatha imali ngiyanitshela webafowethu fasana amasokisi ngampela nifasa amateku ngoba kuzoba manzi phansi yabona imali ngikutshela yabona njengoba yabona eqaleni yabalahle eqaleni bagijima baya ngala kulokhu njani ngeke ngimusho sibanibani lo seThekwini baya kosibanibani eqaleni babanikeza imali kanti indaba enkulu ila ku TikTok yabona njengoba sebeyibambile uTikTok ngiyanitshela bafana akuyimali ezodlaliswa akuyimali ezodedelwa ingakho ngithi mina ke wonke ama TikTokers awafasa amateko mase umuntu ethembeka kunembeza wakhe ngoba kuzoshuba njengamanje i-leadership omkhonto we-SG xa unamandla phakama xa unamandla yabona le phakama le ungayithathi light ungalinge xa unamandla uyithatha light le yabona njengamanje hey bafana bakithi ngiyanitshela mina uzoshuba lo ngempela njengamanje uzoshuba lokhu kwangempela njengamanje wabona uNovember kumele umkhonto wesizwe ubuye nomasipala kumele umkhonto wesizwe ubuye nomasipala ngoNovember kodwa isixhomeke ku-SG ne-leadership yakhe mabe iyekelelana hayi bafana bakithi ngiyanitshela mina ncongo ngoba ngikhuluma into kuse-early ukuze masiyenzeka singathi sashilo kodwa qala ngaleli phuzu ngingaze ngikhohlwe abantu base South Africa abazonilima futhi abantu base South Africa bayakwazi ukubona into enhle nokubona into embi bayakwazi ukuhlukanisa uma into yimbi noma into iyimbi bayakwazi ukubona amanga noma babona iqiniso abantu base South Africa sizokhumbula sonke ukuthi kule minyaka edlule
kwaba khona iZondo Commission, kwakuyiZondo Commission of Inquiry. Ikwakufuneka ibheke i-state capture, okwaspenda imali ebalelwa kwi-1 billion nokudliwayo ngaphezulu. Kodwa abukaze bavele ubufakazi obuthi ngempela uJacob Zuma walithenga isizwe kumaGupta ngalendlela nangalendlela. Akukho esimphikela kukho, kodwa lathi likhona ithuba ubufakazi bangavela. Bakhona abantu aba-implicated kodwa abangakaze baze baye ngisho enkantolo, njengomama uNomvulane Nkonyane okwavela iy'nsolo ngabo. Abakaze bavele ngisho enkantolo nje bayophendula lo mbuzo ngento ezavela laphaya. Kunye kufuneka sikubonge ilama platform akhona, ngoba abasayicontrol i-narrative. Khumbula ukuthi kuqala kwakukhona i-mainstream media kuphela, of which mangabe ihambisana nabo babekwazi ukushare noma yini, whether iyiqiniso noma ingamanga, abantu babezoyikholwa. Kodwa namhlanje abantu bane-choice, bayadecide abantu ukuthi bafuna ukulalela bani, futhi uma bemlalele bayakwazi ukulalela omunye umuntu, bekwazi ukuthola amasayidi amabili, ngoba njengoba siphila singabantu asibuki izinto ngokufana futhi asiziqondi izinto ngokufana. Yingakho-ke uZumbalule ekhuluma kanje. Kodwa engingakusho kumalungu omkhonto wesizwe phathi ukuthi funa zibambe ziqine. Njengoba uzwa nje uBaba uKhomo ethi isazophuma imali, uchaza ukuthi uBaba uKhomo kusazokhokhelwa abantu ukuze badi-campaign iphathi. Kusazoba khona iy'ngxabano ezizotrenda. Ingxabano encane kodwa izoba nkulu, ngoba kufanele kuvele iqembu lingekho stable ukuze abantu bezolingabaza. Usho njalo kodwa uBaba uKhomo uma ngabe umlalelisile laphaya. Yingakho-ke ngithi angenze le video ngithi ama-TikTokers wonke umkhonto wesizwe phathi, oGodole, yibo uBaba uKhomo nabanye, abahlangane bazi ukuthi lokhu kwebhano okukhona ngaphakathi eqenjini ngeke kusize ngalutho. Kune-video engiyibonile ka-SG, kodwa uma sengithi ngiyayifuna angisayitholi, lapho ebethi khona yonke into ihambe kahle eThekwini njengoba beseThekwini osukwini layizolo, futhi inhloso yabo manje ukulungisa amaphutha abekhona ukuze kube nozinzo kwiphathi. Njengoba ethe uBaba uKhomo kulele ku-SG nethimba lakhe, izinto lezi ey'shaya iphathi ziqala kancane, ngokunganaki zigcine sezibhebhethekile sezinkulu. Kufanele u-SG nethimba lakhe, uma abantu kukhona isikhala abakhala ngaso, bazi-attende kuse-early. Uma kuney'ngxabano noma ngathiwa zincane kangakanani, bazi-attende zixazululwe. Ley'ngxabano zangaphakathi bazama ukuzilawula zingaphumeli ngaphandle, kodwa kube yinto eyenzeka ngaphakathi. Uyabona uma bengafunda ku-EFF, ku-EFF uma ngase kwenzeke into ngaphakathi bese uyayilikha wena, afuna wazi ukuthi uhambile. Kunjalo nje, kufuneka-ke nabo bafunde ku-EFF. Funa nabo baqashe ama-forensic investigator ukuze kwazeke ukuthi uma kwenzekile kwalikha i-email, ilikhe kanjani, ilikhe ubani. Lo benze i-example ngaye. Kodwa nje engifisa ukukusho, njengoba uMbax kade ekhuluma, ushilo wathi sebenibonile manje ukuthi nathola i-following eningi nge-TikTok, futhi they were not controlling a narrative, ngoba i-mainstream media bisengasenawo amandla ayinawo ngesikhathi uformer president uZuma wayeseso-president. So abazibambe beziqine. Leli gama nje likaBaba uKhomo elithi ama-TikTokers omkhonto wesizwe phathi awafasa amateki, akadlali. Uma nizithele ngabandayo, you'll suffer the consequences, ngoba kuyosetshenzwa manje. uMbax sebeyibonile ukuthi i-MK yabashaya kuphi. Ngakho-ke malungu omkhonto wesizwe phathi, bambeni iqini.
lukhulu liyeza liyanyelela. Ilokho nje bengifuna ukusho kule video. Ma-TikTokers nama-members, iy'ngxabano zenu ayiphelele ngaphakathi. Ngoba ayikho indawo engenazo iy'ngxabano, ayikho. Ngisho emakhampanini. Uma usebenza nje, uyazi ukuthi kukhona iy'ngxabano zangaphakathi emsebenzini. Uma usemphakathini, usekuhlaleni, uyazi ukuthi kukhona abantu enigcina ningezwene nabo. Oh, konje mina ngizwana nawo wonke umuntu. Ya, ngizwana nawo wonke umuntu ngoba khona izinto engikwazi ukuzibuka. Umuntu uma esangana ngemlekeleli, ngiyamgwema. Angemlekeleli ngisangane kanye naye, angilenzi lelo phutha. Ngiyakwazi ukumbona lo uyasangana ngemshiye. Angibambe le video, ngicela ukuze ukuphala kwakho la comment section ngalo kwalokho mina nawe sesidibana kwivideo elandelayo. Kodwa ama-TikTokers omkhonto sizophatha wazibambe ziqine. Lukhulu liyeza liyanyelela.